even if it makes some other people uncomfortable in Elakhilizwi baba halibuyi lilambatha. Elakhilizwi baba halibuyi lilambatha. Elakhilizwi baba halibuyi lilambatha. Ungizwa ngisho kanjena nje. Ingoba ngike ngezwe ngaphinde ngabona abantu bekhulekelwa bebekwa izandla betshelwa kuthiwa isimo sakho wena ke siphinde sifane kodwa siphinde sifane futhi nakuba kunjalo anikuyithemba kodwa lelo themba kucaca ukuthi liphela nje immediately iphume eminyango wesonto. Khuluma kanjena nje ngoba ngiyazi ukuthi uma ngabe sakhe isandla sesikuthintile. Khuluma kanjena nje ngoba ngiyazi ukuthi alibuyi lambatha liyawenza umsebenzi. Le video engisititchile ngicela niyomlandela lo nkosazana, ngicela nimlandele nimfollow nilalele icontent yakhe ngoba isandla sakhe simthintile impilo yakhe ayisafani neze. Enjalo ke sisuke sikhuluma ngayo. Alibuyi lambatha. Yabona uma ukhuluma ngomuntu ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kungenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona beka phansi umoya ungatatazeli. Uyabona mina sengimlandelile sengimfollowile ngoba ngiyamuzwa ukuthi akakhulumi nenyama kodwa ukhuluma nomphefumulo. Ngiyamuzwa ukuthi ukhuluma izinkulumo ezikwenye level. Ngiyabona ukuthi futhi ngiyamuzwa ukuthi uyawuhlakulela umqondo. Uthunyiwe the light worker ezoletha ukukhanya ezoqaqa emaketangweni eculture ereligion esystem ezoqaqa ubushiwe umuntu. Ubushiwe ama capabilities akho nento ozalwe uyiyona awi-embraceile utsheliwe inqumo uthatheliwe. You are not expressing your individuality. We are always being labeled if we are trying to be you. We are trying because it's hard to be you endaweni enomsindo kangaka. Ngicela niyomlandela nimlalele nizoyizwa imessage, nizokuzwa ukuthunywa, nizoyizwa ifire ayiphethe. Ngicela ukuthi nimlandele niphinde nimshare. Ngicela ukuthi i-account yakhe ikhule i-account yakhe i-engagement ibe khona. Ngicela sibanga umsindo ngalezi indaba. Ngicela sibanga umsindo ngalezi indaba enje ayikhulumayo. Zona kuzona indaba zomsindo lezi kodwa ngicela i-algorithm ibe flooded by these things. Ngicela ukuthi sivele just like indaba lezi ezinye singazidingi ezithundubeza spirituality sethu ezisenza ukuthi singanyuki singa-elevate zifidwe ngamabomu esibe kwi-survival mode. Ngicela ukuthi nalezi indaba ke zibombathe ngazo abantu zibe there in front of their mini screens ngoba it's just a matter of ukuthi lezi indaba zibe khona, zibe there, zingaxoxwa, zibe there because it's a consciousness shift. Because we know that there's this law, actually a law of polarity. We are polarizing manje. We are polarizing because we are being always, yabona nje, there's this decoy yokuthi people always sebe conditioniwe kanje ukuthi what should they choose. It's just a decoy. We are making them to choose exactly what you want them to choose. Uyabachanela kahle kahle. You don't show them there's another way of doing things. There's another way of living. There's another way. As long as much as you say wena kunokungcola, kunokukhathazeka, kunobuhlungu, kunokuboshwa, you are showing me that and you are showing me things that will
intensify and give a proof of what we are saying. So for me to be on the survival mode and not staying straight, ngisarende ngiphinde futhi ngi-outsource ipower yami to you ukuthi wena ungithathele inqumo, wena ngikuvotele, wena khona uzongisave from amanga ongitshela wona. Uyeke ukungikhombisa ukuthi there is the other way, there is another way of doing things. Yes, thina sibushiwe phela. At least ke mina sengiyazi ukuthi angisabushiwe. Operate on the design side, not on the receiving end of your life. You are the one. You need to be in the background. You see, let me tell you something. Ngizophinda ngifuthi kukhumbuze, ngicela nimlandele lo sisi. Ngicela nimlandele lo sisi le. Ngicela nilandele inkosazana nje. Ngicela nimlandele. Mlandeleni amanomfollow nimlalele ukhuluma ukuphila. Ukudla komphefumulo uzokuthola lapha ya. Yes, angidlali mangisho kanje. Yayizwa lonto. Uyabona kanza kwethu. Ayikho inkululeko uma ngabe ukuthi awuzokuphila ubuwena. Uhlezi umphefumulo wakho uzosho ukuthi ngisho ngingatholani, ngisho ngingenzani, kodwa angikhululekile. Ngisho nganginikana ngikhululekile, ngiboshiwe, ngeke ukwazi ukuthenga okomoya. Umoya cha ngeke ukwazi ukuthenga into ematerial. Ngisho nganikwani kuthiwa siyakwenika lokhu, siyakwenika lezi moto, siyakwenika le mali, siyakwenika lesi sikhundla, kodwa umphefumulo ngeke uthenge ngalezo zinto lezo. Ufuna into enje, authenticity. I am me and I'm free to be me, to make my choices and say no without explanation. Let me be weighed if I'm weighed. Don't condition me. That is a system matrix. Don't condition me. Even the conditioning, we get it even in our homes, from our parents, our pastors, our teachers. No, man, that is not one way to live life. There's another way, and that one is liberating, to be you, to be yourself. Banganje abantu abakutshela ukuthi indlela yokuhamba impumelelweni iqala ithi A, ithi B, ithi C. Impilo ayiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Ngiyaphinda futhi mlandeleni usisi, ngoba le video bingalokho le video le bingalokho funa i-engagement lapha nikhule. Nami ngimthole kanjani? Ngimdiscover ngohlula umthakathi nami. Umhloli ngimdiscover ngohlula umthakathi umhloli lo sisi lo usithiche ivideo yakhe. Ukhuluma ukuphila. Isandla simthintile, impilo yakhe sokuphinda ifana. Uyezwa? Isikhuluma ngento mase sisikuthintile isandla mngani wami, uyabonakala ngisho uhamba. Ngisho ukhuluma. Yezwa? Ngisho ukhuluma nje. Ngoba isandla sikuthintile, we are awakened. It's now or never, nganza kwethu. It's now or never. It's now or never. It's just an exciting time to live in right now. It's so exciting to be in this lifetime right now. I'm so excited. And I even ask myself why it is happening this time, but it's happening at the right time. Landeleni usisi, uyazivusa. Yabona nje ngisho ungekho spiritual awaken, umlalela nje ukutshela izinto ozwayo ukuthi ngisho umuntu ongekho spiritual ke ukuthi yena usitshela thina kulabo aba spiritual bahambe behaga ihlahla laba basile. Ngisho yena ke loyo ukuthi ke siyagula, but uyayidinga lezi zinto ngoba zikhulula umphefumulo. Uthola ukuthi uplease abantu, usesikwashekile ke unqena ukuthi no, kodwa uyazi ukuthi kubhlungu ngoba akawazi ukuba uyena. Lo sisi uyakukhulula lo sisi ukuthi iba uwe. Yes, angaqedanga amavideo akhe onke, kodwa nje lo ngilalela nje ngithi ngiyazi ukuthi ayisandla simthintile. Sasithinta nathi isandla, sasikalavanta baba thina, sasikalavanta ayindaba ukuganga, ayindaba ukusangana, sasikalavanta and sehlula thina, sakhuzwa kakhulu kodwa sathintwa isandla. Kumangala ngisho abantu ababesikhuza ukuthi hey labantu bayashintsha kanjani lo muntu lo. Sashintsha nakho sikhona nje. Yes, ushintshe kuze kusabe bona abantu ukuthi lo muntu lo
is this one still normal though? What happened? Omunye wazwa ngibuza kwenzakalani wabonani ngoba usushintshile. Cha ngathi into ayisandla, mlandeleni lo sis, mlandeleni lo sis.